Last weekend, last Sunday, besikhuluma ngekuhamba naNkulunkulu. Solo ke sikhona lapho ke bazalwane, solo sikhuluma ngokuhamba naNkulunkulu, walking with God. Last week sifunze Genesis 6 verse 9. Yabe sikhuluma khona ngoNoah, verse 9 nakathi, "These are the generations of Noah. Noah was a great man and perfect in his generation, and Noah walked with God." Sibukile impilo yaNoah ukuthi bahamba naNkulunkulu. Uhamba kwakhe naNkulunkulu nekulunga kwakhe futhi emehlweni aNkulunkulu abe ngumuntu lo ku-upright naku-right standing. So kuhamba kwakhe naNkulunkulu ngiko lokwamenta ukuthi noma kwamnika i-qualification noma kwamsita ukuthi asindze kuzamcolo, because we remember ukuthi ngekulunga kwakhe uNkulunkulu wabona ukuthi bonke abantu lebebakhona, it's only Noah nemndeni wakhe lolungile. Ngakho wasuthi uNkulunkulu akakhe umkhumbi ngalo ukuthi utawubhubhisa umhlaba ngemanti noma ngazamcolo. Noah ke ngalokulunga kwakhe neluhambo lwakhe lwaluhamba naNkulunkulu kwamenta yena nemndeni wakhe wasinza, baphepha kuleso simo leso. And uNkulunkulu, bazalwane, ubheke kwethembeka, ubheke kulunga empilweni tethu sisahamba naye, because ngeke uze ukwati ukuhamba naNkulunkulu uma ngabe ungakalungi, uma ngabe ungakathembeki, if you are not righteous, if you are not faithful before God, uma ngabe ungalithobeli livi laNkulunkulu, uma ngabe ungathandazi, ungalifunzi livi laNkulunkulu, ungaliphili futhi lelivi laNkulunkulu, ungayiphili futhi lempilo lelungile, noma ke uma ungakasindziswa, ungakatalwa kabusha, angeke uze ukwati kuhamba naNkulunkulu. What qualifies us ukuthi sikhone kuhamba naNkulunkulu, bazalwane, athi uNkulunkulu nakasibuka ezulwini ajabule ngetimpilo tethu, kwekucala insindziso, ukuthi wemukele Jesu abe inkosi nemsindzisi empilweni yakho, uthethelelwe tono. Emva kwaloko bese sowuphila impilo lelungile, uba ku-right standing with God, uba righteous, uba ngilo phila impilo lelungile emehlweni aNkulunkulu, ube ngumuntu lowesabako kwenta sono, usibalekele sono, ube ngumuntu locaphelako usaphila emhlabeni, uphile ngelivi laNkulunkulu, udle livi laNkulunkulu, uthandaze futhi ngaso sonke isikhathi. Makabonge Simakathi. Encwadini yaGenesis 39 verse number 9, la sagcina khona sikhuluma ngaJoseph, sagcina sikhulume ngaJoseph lapho, ngaJosepha. Ngiyacela ukuthi siphinde simfunze lo Genesis 39 verse number 9, then sizabe sesichubekela embili. "There is none greater in this house than I, neither hath he kept back anything from me but thee, because thou art his wife. And how then can I do this great wickedness and sin against God?" Inkosi ingilinganise nayo kuleli khaya, futhi kude lengigodlele kona ngaphandle kwakho, ngoba ungumkayo. Pho ngingabenta kanjani lobubi lobungaka ngone kuNkulunkulu? Amen. Josepha lana ukhuluma nemfati waPotiphar. Uyamtshela ukuthi inkosi Potiphar lekumphathi wakhe Josepha uthi ungente ngalingana naye ngesigaba sekusebenza kwami. Ungente ngangamela konke, ngangamela tisebenti, ngangamela lelikhaya. Kodwa akaniki lilungelo etukwephilo yakho noma kuwe. Uthi ke ngakho ke ngingasenta kanjani into lembi kangaka, sono lesibi kangaka noma buthakathaka lobungaka embi kwaNkulunkulu na? Siyakhumbula ukuthi umka Potiphar bekafuna kulala naJoseph, ngoba Joseph bekalijaha lelihle kakhulu, phinde futhi alijaha lelimesabako uNkulunkulu. Siyakhumbula ukuthi uyathengiswa, uthengiswa ngomnakabo, ugcine sowulapha eGibhitha, sowusebenza lapha kamka Potiphar. Kodwa lengifuna ukuthi sikuconze ukuthi lo hambo lwakhe naNkulunkulu lolwamenta wafika la afika khona. Hallelujah. Bomnakabo bamthengisa ngokuthi maybe they were trying to get rid of Joseph because of le grace nale favor uNkulunkulu ayibeke empilweni yaJoseph. What am I trying to say is, kungaba khona tikhathi lapho khona wena, ngoba uhamba naNkulunkulu, wethembekile embi kwaNkulunkulu, ulungile embi kwaNkulunkulu, uNkulunkulu abese sowuthela umusa empilweni yakho, ngoba uma uhamba naNkulunkulu, lo musa waNkulunkulu vele uba khona la empilweni yakho, the grace of God. So nasathele umusa mhlawumbe in your family, la emndenini wakho, ngokuthi uNkulunkulu uthele umusa empilweni yakho ngoba wena wethembekile, uNkulunkulu uhamba naye uNkulunkulu, they will then hate you, bese abasakuthandi, bakutonze, njengoba kwenteka kuJosepha ngalokuthi bekana lamaphupho bekawaphupha. Sonke ke bebangajabuli labo mnakabo ngenxa yalamaphupho, ngalokuthi uNkulunkulu bekathele umusa etuke empilo yakhe. Therefore base bayamthengisa ke. So uthengwa ke sive sema Ishmael lesanaso, safike samthengisa eGibhithe. eGibhithe ke sofike ke uthola umsebenzi kaPotiphar, uyasebenza, uyacasha, uyasebenza ngalokuthi kunalomusa waNkulunkulu. Siyakubala lo. Kwesibili, Josepha wethembekile kuNkulunkulu, uyamesaba uNkulunkulu, ucaphele empilweni yakhe, uyesaba futhi kwenta sono emehlweni kaNkulunkulu. Nangu umfati waPotiphar, so ufuna kulala naye. So uyakhuluma ukuthi inkosi ingibeke ukuthi ngibe ngetulu kwako konke lokula ekhaya, uyangibeka yangenta ngalingana nayo, kepha-ke ayikaniki ilungelo kuwe. Ngakho-ke ngingasenta kanjani isono lesimbi kasono? Labomnakabo bona bamthengisa thinking ngokuthi they are getting rid of impumelelo yaJosepha, noma mhlambe bancamula impumelelo yaJosepha lechamuka ngalomusa waNkulunkulu la kuJosepha because of his righteousness and right standing kuNkulunkulu. Yet abati ukuthi they are opening more doors for him. Kuba khona lapho ukhanze ukuthi uyawuvinjelwa nabakini, bakuvimbele, kanti wena uhamba naNkulunkulu and unale favor yaNkulunkulu. Ukuvimbela kwabo akungakukhathathi, noma maybe they can take you bakulahlelele. Do not worry, continue ufocus kuNkulunkulu, because kusenekwenteka lokho kwenteka ngoba uNkulunkulu ufuna ukukususa la kibo kuze ukuthi impumelelo yakho itawungena kahle bangekho bona. You understand? And then they will see the works and the goodness of the Lord, ukuthi bazamile ukubulala iphupho empilweni yakho labekile uNkulunkulu, but they will fail. What do we understand? Ukuthi kude umuntu longavimba liplan laNkulunkulu ngempilo yakho, noma ngabe bomnakeni noma bodzadzewenu, as long as uhamba naNkulunkulu, uNkulunkulu uyakwenta isiqiniseko ukuthi uyaphumelela, uyayivula iminyango empilweni yakho. So this is what I want us to note, ukuthi ngaJosepha, Josepha bekasaba kwenta sono, bekasaba kwenta lokumbi emehlweni aNkulunkulu. Yini isizathu akwesabe lokho? Ingani ngoba uhamba naNkulunkulu, akafuni kujabhisa uNkulunkulu. Bazalwane, lokubalekile empilweni yethu sisaphila emhlabeni, eluhambeni lwethu naNkulunkulu, ukuthi asiphile impilo lengcwele nalelungile, siphile impilo yokwethembeka embi kwasimakathe, sesabe kwenta sono as we live. Hallelujah. Every day thandaza uphenduke, every day ucele uNkulunkulu, ucele umusa waNkulunkulu in your life. Every day confess your sins, all your shortcomings, uNkulunkulu usahamba naye. So nakulokunye lengifuna sikucunze futhi ukuthi Joseph had a flawless record of faithfulness and trust in God and man. Joseph, abazalwane, bekangumuntu lobekane nemlandvo lomuhle wekwethembeka, nekwethembeka kuNkulunkulu, nekulunga futhi kwethembeka kuNkulunkulu, aphindze ethembekile futhi nakubantu laphila nabo. Sikubona njani lokho? Sikubona ngokuthi angavumi kwenta lokubi ajabhise umphathi wakhe Potiphar. Kube bekungimi, mhlambe ngabe ngathatheka ukuthi, ah, uyangicenga, hey, maybe I will have a favor leningi la ekhaya la kuye, and then bese sengijabhisa yini lo mphathi wami, ngigangela ini lo mphathi wami lokungena angicashile. But wathi, "Angeke ngize ngingcolise, ngiyawethembeka kuNkulunkulu, phinde ngithembeke kumphathi wami Potiphar." Hallelujah, hallelujah. That is what God needs kithi, bazalwane. uNkulunkulu kithi udzinga kwethembeka, udzinga ukuthi sethembeke kuye. Ngeke ukwathi kwethembeka kuNkulunkulu ungakakhoni kwethembeka kumuntu loseceleni kwakho. Manje le ndzaba icela ukuthi yethembeka kumuntu loseceleni kwakho, uphinde wethembeke kuNkulunkulu. There are many people, bathandekayo, labaye emasontweni onke emalanga, but bayazama kuba kutiveta abantu abathembekile maybe lakithi, but kuNkulunkulu abakathembeki. Baveta abantu abalungile la embi kwethu thine bantu, emehlweni ethu sibathembe, sibathanze, sibajabulile. Uthola ukuthi embi kwasimakadze kakabakathembeki. The most important thing is to be faithful to God and then ube faithful kumuntu futhi. Uma ngabe utawukhona kuba ngumuntu owethembekile kuNkulunkulu, lobona ndzawo tonke, umuntu yena lobona la ukhona khona, angaboni la ungekho khona, utawukhona kwethembeka kuye ngoba ucale wathembeka kuNkulunkulu. Amen. Because akusithi ukuthi wethembeke kumuntu yethi kuNkulunkulu kawukathembeki. Why? Because uNkulunkulu kude la angaboni khona, liso lakhe alikasitheki, liso lakhe kude lelingakuboni ebumnyameni, liso lasimakathe liyabona. Jesus. Lokunye ke lefuna sikuconze ukuthi bekaphumeleliswe uNkulunkulu. He was prospered by God. Bekaphumeleliswe uNkulunkulu empilweni yakhe ngekwethembeka kwakhe. uNkulunkulu wamniketa impumelelo ngani? Ngoba wethembekile. Waphindze uNkulunkulu wamthatha wambeka emagcekeni alabasetulu ngekwethembeka kwakhe nangekulunga kwakhe kuNkulunkulu. What am I saying? Empilweni yakho ngithi mina kuwe, uma utawulunga kuNkulunkulu, uhambe naNkulunkulu, wethembeke kuNkulunkulu, uNkulunkulu nguye lotakuphakamisa, akuthathe la akubeke la, akususe la akubeke la, akususe la akubeke emagcekeni lapha alabasetulu. Ngani? Ngoba wethembekile. Let us understand this, ukuthi Josepha njengoba bekala athenisiwe eGibhithe evele engasula kubo, kodwa ngekwethembeka kwakhe uNkulunkulu wamphakamisa. He was the greatest man in Egypt, second from the king Pharaoh. Bekawesibili enkosini Pharaoh. Ngasingabhekisa ngolimi lanamuhla, kunenkosi uMswati wesithathu, bese kulandzela Ndvunankulu. Josepha bekakuleso sigaba leso, bekangundvunankulu welive laseGibhithe, angasuye umuntu wakhona, asihambi, kodwa uthi uNkulunkulu wethembeka kuye, simakadze wamphakamisa. Ngiko lokuyawusenta siphumelele, bathandekayo, wethembeka kuNkulunkulu. But uma ungakathembeki kuNkulunkulu, ngeke ukwazi ukwati ukuyibona impumelelo empilweni yakho noma injabulo in your life uma ungakathembeki kuNkulunkulu. Kunetibusiso letingu-10 lesitawukhuluma ngato, lesititfola ngekuhamba kwethu naNkulunkulu. Number 1, uma uhamba naNkulunkulu kuyawuba nemusa. You will receive mercy in your life. uNkulunkulu uyakwentela sihawu, yaba nesihawu la empilweni yakho. uNkulunkulu latawukwentela sona, loyawuhamba phansi aso futhi in your life. Kwesibili, emalanga akho ayawandza ngekuhamba kwakho naNkulunkulu. Lokuthi nje wena uphila impilo lelungile, uphilela simakadze, uNkulunkulu uyakunika emalanga lamanyenti ekuphila emhlabeni. Those are the blessings. Kwesithathu, konke kuyakuhambela kahle empilweni yakho uma ngabe uhamba naNkulunkulu. La uthintha khona, iminyango iyavuleka. La ubeka inyawo lwakho khona, kuyaba nesibusiso. La ubeka isandla sakho khona, kuyaba nempumelelo. uNkulunkulu uyakhuluma kuAbraham, uthi, "Abraham, ngiyakubusisa nekubusisa, ngiyawenta sive sakho sibe sikhulu sendlule sihlabathi saselwandle noma sibe njengetinkanyeti tesibhakabhaka." Uthi uNkulunkulu kuAbraham, lo yawo la uyawuthintha khona uyawubusiseka, lo uyawubusisa wena utawubusiseka, lo uyawucalekisa wena kuyawucalekiseka yena. What are we learning? Ukuthi uma uhamba naNkulunkulu konke kuyahamba kahle. It will be well with you ngoba uhamba naNkulunkulu. Kude isikhali lesilo lesibhekiswe ngakuwe lesiyawuphumelela ngoba uhamba naNkulunkulu. uNkulunkulu will divinely protect impilo yakho, konke kukuhambele kahle, iminyango iyavuleka empilweni yakho ngoba uhamba naNkulunkulu. Jesus. Number 4. Kuyawuhambela kahle nebantu abakho futhi bakuyabahambela kahle phakathi naphakathi. Kusho ukuthi ngokuhamba kwakho naNkulunkulu kuyakwenta ngisho nesitukulwane sakho naso kusihambele kahle empilweni, ngani? Ngoba uNkulunkulu avule iminyango nanaso-ke futhi sibe nasitawubambelela kulolu hambo lwekukholwa noma ekukholweni. It means ukuthi i-responsibility yakho ukuthi lokukholwa lokiko, your faith, you must instill empilweni yabantwana bakho ukukholwa, haleluya, so that ungathi unqamuka lo mthombo wekuthi tindoda ikuhambele kahle kanye nebantu bakho. Number 5, utawukhona kuphila, uphile ujabule if uhamba naNkulunkulu. These are the other blessings, some of the blessings lesikhuluma ngato. Number 6, uyawukhula mightily, you will increase mightily. Uyawukhula empilweni ngalokumangalisayo, bantu bamangale ukuthi wenta ngani, kanti kulomusa, grace, unmerited favor. Amen. Angikhuluma ivabethi, ngikhuluma lokwentiwa nguJehova. Amen. Ngifakazele last week. It's God. It's God, bazalwane. Even now, when I was driving to church, someone singing lobukako, lobuka lamasonto lengiwagibelako kulamalanga, ngicala kwagibela nje last week. Oh, ndathi, "Hey, ufile imali kamfundisi lo, unemabhizinisi, shothi noma kunjani njani njani." Kathi I don't have, but ubaba wami lonayo. Baba wami, babe uNkulunkulu. Do you understand? I try. I'm not perfect. I'm not perfect. But I'm trying every day. I'm asking God ukuthi angiside ngemaphutha labaningi. Kodwa kwethembeka kwaNkulunkulu ngiyakubona noma nginalamaphutha. Yena wethembekile. So angitsheli bantu bakethu ngento le lengasi reality. Ngiyethemba niyakubona lokho. Ngitshela ngento le reality ngoba ina evini laNkulunkulu. Ene uNkulunkulu uyayenta naku, ngiyibona ngiphatha. Nange into ayenta kimi uNkulunkulu, ngiyibona ngiphatha ngetandla, yini okungamvimba uNkulunkulu ayente nakuwe na? Utawenta uNkulunkulu. Amen. Kulabanye siyabona khona la esontweni uyenta vele. Uma ngibuka labanye abantu abami nje la esontweni, njani babuka nabo Gugulethu nje. Ngangibuka nami Gugulethu namntana nami nani. Gugulethu ufika lana, usebenza lapha eVukuzenzele, ushaya ithili. Uyakhumbula kusele eVukuzenzele? Azi bosevukuzenzele, yebo. Ushaya ithili eVukuzenzele. Ncofo ncofo nawubhadala lapho. Wasebenza etitolo, wasebenza etitolo kuthi imali eholwa abantu bayethu incane kakhulu. But she walked with God. She walked with God. She walked faithfully with God as far as I know her. Solo efika la esontweni, uNkulunkulu wamphakamisa, wamphakamisa. Yathatha ke wambeka le eLuke Commission. ELuke Commission ungumphathi. Uyambona mos uNkulunkulu esikhuluma ngaye. Uyaku-elevate kancane kancane. Ngisenisebukele ukuthi umphathi bebafuna kumneba kona because uyabona nawuhamba naNkulunkulu kuba nale grace. Bebafuna kumeba ngenxa yale grace labayibonako. Bangihlupha belungu, baba bathe nami ngasima ngathi akayinzawo. Ngiyala. Baba bathe, baba bathe, baba. Ngasha bathumela ngisho umfundisi ukuthi ake tata omncenga, sithi ngashaya indlu phasi, no. Akayinzawo wami, umntwana wami. Yazi ngoba le grace la itholile eseneba ngoba nibona le grace la kuye. No. Keep her there asebenze, but you are not taking her away. This is her home. Now God has given her a car. God will still give her something else more, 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 more. Niyangiva bazalwane? Ngikhuluma ngetinto letikhona letiphathekayo. Do you understand? Labo make ngweni sebanetimoto, i-grace, umusa kaNkulunkulu, kuhamba naNkulunkulu. Who can think umuntu lobhaka emabhanisi nemafethi anga-owna imoto? But because i-grace, do you understand? All of you uNkulunkulu utaniphakamisa, but uma nitawethembeka kuye, nihambe naye. Amen. Ngeke ngaya. Kagogo waboy boy one time ngamangala ngakhanze big house la yakhile. Ha, akavukeli kamlungu but wakhile a big house, ujake kuyicetha nje. Yini lokho, bazalwane? Luhambo naNkulunkulu. uNkulunkulu uyasiniketa the ability to do things. Ngikhuluma ngetintfo letikhona letiphathekako. Niyangiva mos, bantu bakethu? So ngeke ke uNkulunkulu ahlale angasenteli umusa uma sitawuhamba naye, sethembeke, sifune inthando yakhe, silunge embi kwakhe Jehova. Hallelujah, silunge embi kwakhe uNkulunkulu. He will increase you, he will make you ukuthi ukhule ngalokumangalisako. You will increase mightily. Number 7, uhamba naNkulunkulu kuyakwenta ukuthi uphumelele. You will prosper, uyaphumelela. Ungafuni lempumelelo but ufune uNkulunkulu, because uthi Jesu, "Seek first the kingdom of God and its righteousness, and then everything will be added." Niyangiva yini, bazalwane? Konke kutabe sekwenta njani? Kuyalandzela. So ngokuthi inhlitiyo yakho iyomele Jehova, ifune uNkulunkulu, uhambe naNkulunkulu, ulunge embi kwaNkulunkulu, wethembeke embi kwaNkulunkulu, utawuse uNkulunkulu soya kubhansela ngalokhu lokunye. Asiteli endlini yaNkulunkulu kutofuna ingcebo, kodwa sisuke sitele tofuna livi laNkulunkulu. Sofuna uNkulunkulu ukuthi siphile impilo lelungile, sehlukane nalesono, ngoba sono ngiso lesiyibambelela impilo yemuntu futhi. Amen. But kulunga, kwethembeka, ah, Jehova uyatenda tintfo. Bamangale bantu ukuthi wenta ngani, wenta njani, kanti nguSimakadze, bantu bakethu. So utawuphumelela noma uhamba naNkulunkulu. Lesinye sayithi kusiso sichaza number 8, you will defeat your enemies. Uyawukhona kuncoba netitha takho letilwa nawe. Uyawutincoba, utincobe ngani? Ngekulunga kwakho nangekwethembeka kwakho. uNkulunkulu uyawuthatha sinyathelo, alwe timpi takho lobhekana nato naleti kuvukelako. Alwe uNkulunkulu, akulwele, alwe on your behalf, uncobe titha takho. uNkulunkulu emva kwaloko akwente, kumahubo 23, akwente wena udle etafuleni lelidelwe uNkulunkulu embi kwetitha takho. Jesus. Number 9, you may have the best good in your life. Uma uhamba naNkulunkulu uyawuba nalokuhle empilweni yakho usaphila. Simakadze uyakubhansela ngesmile noma ngebuso lobunenjabulo ngokuthi uhamba naye. Number 10, uyawuba ngilolungile. You will receive a blessing of righteousness empilweni yakho ngokuthi uhamba naNkulunkulu. Bantu bakethu, asiluhambe lolu hambo naJehova. Yebo, kalisilula. Yebo, kunetimo. Yebo, kunetiphepho. Yebo, kuhle kujama tintaba. Yebo, kuhle kwenyukela. Yebo, kuhle kuba matima, kuhle kubaba sanesinye isikhathi, kodwa kupita kubeketela nekukhutsatela nekuthandaza nekukholwa livi nekubambelela kuletethembiso taSimakadze. Amen. Inemandla lethu, ingumlilo lethu, ayivalelwe ngekhathi kithi. Noma kulikhulu kangakanani, noma kumatima kangakanani, beketela. Keep on praying, thandaza, funza livi laNkulunkulu, beketela, zila, uthandaze, ufune bukhona baNkulunkulu, utakubona uNkulunkulu. Hamba naNkulunkulu, ngoba nanatinto letinye lengifuna ukuthi sitinake, leti tizathu lentatibeka ukuthi kufanele ngani ukuthi uhambe naNkulunkulu. Number 1, ngingakhetha izathu esatibala la tin 8. Number 1, hamba naNkulunkulu ngoba uNkulunkulu is your eternal refuge. uNkulunkulu usiphephelo sakho saphakadze, ngakho kufanele kuhamba naye uNkulunkulu. Haleluya! Uye lo akuvikela, uye lo akukunakekela, uye lo yakugcina. Sibalekela kuye Jehova ngoba usiphephelo sethu saphakadze. Number 2, hamba naNkulunkulu ngoba ungumvikeli wakho and he is your sustainer. He is your protector, he is your sustainer. Ungumvikeli wakho, ungumsimisi wakho uNkulunkulu. Ngakho ufanele kuhamba naye. Hallelujah. Hamba naNkulunkulu because uNkulunkulu is your deliverer from your enemies. Hamba naNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ungumkhululi wakho etitheni takho letilwa nawe. Uyakukhulula uNkulunkulu kuye, uyakukhulula nasedibeni bacuphi. Angeke uNkulunkulu avume nokuthi lunyawo lwakho lushelele. Hamba naNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ungumthombo wekuphila. He is the fountain of life. Sithola ukuphila kwethu kuye uNkulunkulu. Hallelujah. In him there is life, in him there is peace, in him there is everything. He is the life. Ukuphila uNkulunkulu. Nasi kuNkulunkulu sihamba naNkulunkulu, ngeke siye ekufeni kodwa siyakuphila ukuphila kwaphakathi naphakathi. That is why uNkulunkulu asithanda kakhulu. Sibona uthando lwakhe uNkulunkulu ngokuthi he gave his one and only son, Jesus Christ, ukuthi wonke lokholwa nguJesu Kristu angabhubhi, abe nekuphila nokuphakade. So ke nawuhamba naNkulunkulu, you will not die, ngeke ubhubhe kodwa utaba nekuphila nokuphakade. Ungafa umtimba wakho kodwa umoya wakho wona will live forever. You will enjoy the gift of life in the eternity. Nakabuya Jesu alandzele ibandla lakhe, ngeke usale nawo, uyawuphila empilweni waphakathi. Haleluya. Hamba naNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ungumsindisi wempilo yakho. Jesus Christ is savior of the whole world, ukumsindisi losisindisako elulakeni lesihogo la lilungiselwe labo labangafuni ukukholwa nokuthembeka nokulunga embi kwaNkulunkulu, kodwa labo labasindisiwe labahamba naNkulunkulu batawusindziswa. Amen. Hamba naNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ulihawu lakho, usivikelo sakho. He is your shield and he is your defense. Uyakuvikela lapho khona tikhali tijikwe tibhekiswa kuwe. Simakadze uyakuvikela, uyakuvikela, angeke avumele okubi kwehlele ngisho nasethendeni lakho. Uyawuba sivikelo in your life. Ulele ebusuku ujikwa imimitshuza tikhali letitshuzako ebusuku, but Simakadze uyawala ukuthi tehlele ethendeni lakho leto tikhali leto. Noma ngabe bakhuluma amagama ebuthakathi against your life ukuthi ungaphumeleli, uyawala uNkulunkulu ngawe because he is your defense. Usivikelo sakho, ulihawu lakho. Labathakathako bathumele imimoya, they will stumble and fall, bayawukhubeka bawe kude. Thakazi lokuyawungena in your life because uhamba naNkulunkulu. Noma bangathumela ukuthi akwenteke ingoti empilweni yakho, uNkulunkulu will divinely protect you, ngeke ufe. Jesus, hallelujah, because sihamba na Jehova bazalwane. Yena uNkulunkulu longateli longalali is watching over you. Uyakunaka, ukugadzile busuku nemini, ukugadzile, uyacabanga ngawe, unendzaba ngawe, ingani wena uyinhlavu yeliso lakhe. Lothinta wena uthinte inhlavu yeliso lakhe uNkulunkulu. Ngakho uNkulunkulu angeke avume ukuthi inhlavu yeliso lakhe ithintwe. Jesus, you need to believe. Udzinga kukholwa, udzinga kwethembeka, udzinga kufunza livi, udzinga kuthandaza to understand, ubona letinto letinhle lesitizuza ngekuhamba naNkulunkulu. Number 8, usikhali. Sikhali uNkulunkulu, siyanqoba ngaye uNkulunkulu, usinika ukunqoba, uyasilwela lapho khona kunetimbi, uyasilwela. Usikhali sethu Jehova, asiyikwesaba lutho. Ngingumva Davida athi, "Jehova ungumelusi wami, angiyukweswela." Bese siyagijima, siyagijima, siyofika lapha endazi lapha athi khona, "Noma ngihamba esigodini lesinelithuli lani lekufa, angiyukwesaba, angiyukwesaba noma ngihamba esigodini lesinelithuli lokufa, ngoba ngihamba nemelusi wami, angiyukwesaba," ngoba umelusi ukuvikela, umelusi uyakulwela, umelusi uyisekele impilo. Ngakho we shall fear no evil. Nasibuka Matthew 27 verse 27, Mahubo 27 lebesolo simsho last year, "The Lord is my light and my salvation, I shall not fear." uNkulunkulu usiphephelo sami nensindiso yami. Uthi even the uthi noma ngabe lababi bangibhavumlela, when evil men rise up against me. They will stumble and fall. Uthi nalababi bangivukela, bayawukhubeka bawe. They will stumble and fall. Jesus nje, uNkulunkulu loyo, bathi kubita ukuthi uhambe naye, kubita kwethembeka, kubita kulunga, kubita kukholwa, kubita kuthandaza, kubita kufunza izwi, kubita ngisho kuzila emabele, ngoba abantu bahlale badla, bayadla abantu, bathanda kudla, bake bakhohlwe nje ukuthi esinye isikhathi ufuna ukuthi uzile emabele, ufune buso baNkulunkulu. Seek the Lord and you will find him. Sesigcina letinto sesikhulume ngato, bazalwane. We need to understand ukuthi indeed there is God lonakekela abantwana bakhe nalovikela abantwana bakhe emalangeni ekuphila kwabo, ekuphileni kwabo konke, because uNkulunkulu wayekhona umhlaba ungakasekelwa. Haleluya! Etikhathini etiningi uNkulunkulu utivetile noma he proved himself ukuthi kube nguye kuphela losiphephelo sethu, nguye kuphela longumvikeli wethu, nguye kuphela losisimiso sethu noma losisimo sethu, our sustainer, nguye kuphela longumkhululi wethu, our deliverer, nguye kuphela lolusito lwethu, our helper. Ngaphandle kwakho wakhe kude lomunye, and yena yedvwana uNkulunkulu will go with us ngetikhatsi tonke, and he will deliver us and he will deliver labo labakhathatekile. That is why he's giving us an invitation. Yingakho asinika simemo uNkulunkulu ukuthi nine nonke lenikhathelo nalenisinzayo nanisindvako, kutani kimi, ngitonikuthula umuthwalo, ngitoniphumuta, ngoba lijoka lami lilula. All we need to do is to say, "Jesu, Jesu, ngiyayinikela impilo yami kuwe. Ngena enhlitweni yami, Babe, ube inkosi nemsindzisi empilweni yami. Ngiyakwemukela namuhla, ngifuna ukuba ngumntwana wakho longcwele, lolungile nalokwethembekile. Ngisite Nkosi, uqinise ukukholwa kwami. Ngisite Nkosi, ukukholwa kwami nikubambe. Ngisite uNkulunkulu, ngethembeke embi kwakho. Ngisite uNkulunkulu, ngibuke wena, ngingabi nalelinye ithemba but wena. Ngisite uNkulunkulu, ngingabi nabo option B nabo plan B, kodwa Nkosi, ngibuke wena wedvwana." Let us pray in Jesus' name. Simcele uNkulunkulu sisathandaza sonke ukuthi, Nkosi, siside, hlumelelisa kukholwa kithi, hlumelelisa kukholwa empilweni yami. Ngiyatithandazela wena, uthi ukuhlumelelisa kukholwa empilweni yami, uphe emandla ekwethembeka kuwe nokukwethemba wena etimeni tonke nasetikhathini tonke. Nkulunkulu, vula emehlo ami akamoya ukuthi, Nkosi, ngikwati ukubona tethembiso lotibekile eveni lakho. Ngisite uNkulunkulu, ungiphe inhlitiyo yekuthandaza. Ngisite uNkulunkulu, ungiphe inhlitiyo yekufundza livi lakho. Ngisite uNkulunkulu, ungiphe inhlitiyo yokwenta lokulungile ngaso sonke isikhathi. Nkosi, ngifuna wena. If you seek the Lord, you will find him. Uma ufuna uNkulunkulu, ngamthola uNkulunkulu, and utabe siyawethu umusa empilweni yakho, ayivule iminyango. Let us stand in our feet esisathandaza sonke. Oh Nkosi, siyabonga Babe, ngegama lika Jesu, wethembeka nekulunga kwakho, Nkosi. Ah, ulungile uNkulunkulu, the God of all grace who shall establish us and strengthen us, oh God. Siyathandaza Babe lengcwele, ngegama lika Jesu Kristu, ukuthi Nkosi usisite, usilekelele. Siphe Nkosi emandla ekukholwa, siphe Nkosi emandla ekukhutsatela ekukholweni, siphe Nkosi emandla ekwethembeka kuwe. Silungisise uNkulunkulu emaphutheni esinawo, emabala Nkosi langcolisa umoya wethu, sihlante kiwo uNkulunkulu ngegama lika Jesu. Sithethelele Jehova tono tethu, Babe lengcwele. Siyathandaza ke uNkulunkulu. Oh Simakadze, siyakuthanda Nkosi ngetimpilo tethu nangetinhlitiyo tethu. Ungcwele Jehova Sebawoth. Ungcwele uNkulunkulu longuye longuye. Wawukhona Nkosi umhlaba ungakasekelwa, nanamhla Jehova solo ukhona uNkulunkulu, bevele uhamba nathi Babe lengcwele. Siyacela Nkosi usisite siqhubeke sihambe nawe Nkosi, singesuki uNkulunkulu etimisweni telivi lakho, singesuki Nkosi ebukhoneni bakho Babe. Qinisa kukholwa kwethu netinyawo tethu takamoya, Moya engcwele, ngegama likaJesu. Sivusetele Nkosi etinhlitweni tethu Babe lengcwele, uvuse Nkosi lithemba, uvuse Nkosi emandla lamasha Babe lengcwele, sikwati kuma Babe, sikwati Nkosi kusimama noma umoya wembuso usivukela Nkosi, lapho khona tivunguvungu tivuka endleleni yethu, kodwa Nkosi sisite sinamathele Nkosi ebukhoneni bakho ngegama likaJesu. Babe, we worship you Lord, we surrender, we give you praise, we glorify you God, we praise you Babe. Sigcine, usivikele, usiphe kuphila nasemtimbeni yethu nasetifeni tonke naletithathelanako, sivikele kito Babe. Siyathandaza Jehova ngekukholwa kuwe Babe, egameni likaJesu Kristu. Thank you Jesus. Amen, amen. God bless you in Jesus' name. God bless you. Sandla saNkulunkulu asibe setuke impilo yakho, uhambe naNkulunkulu, uhambe naNkulunkulu, and God shall bless.